babe ngidelela noma kanjani. They knew everything that was happening inside. I got sick. I remember I got sick. Nganginalento yokuwa emsebenzini. Ngiphathwe ikhanda 1 minute. Qhuma igazi ngomlomo la makhala ngiwe. Then I was diagnosed ukuthi ngine depression. Same time bangiqalisa treatment. Ngawuyeka even umsebenzi ngakhumbula ngisebenza ePalm la kuRana Road Spring. Ngawuyeka umsebenzi, banguyeka umsebenzi ngihleli ekhaya. Njengoba ngihlele ekhaya ngibona yonke into ke manje eyenzakalayo. And intombi eyayimandla kakhulu naye ngalezo ikhathi she said sebexabene but wathi nayo okay wayethi eintombini zakhe ngidla amaphilisi okuhlanya esha amaphilisi depression ethi banganginaki mina ngiyahlanya njengoba ngilapha ngidla amaphilisi okuhlanya so everything that I say everything that I do bangayithatha serious because I'm mentally disturbed. Ayibo wangisho kumfundisi I remember ukuthi ngithola ukuthi ngikhulelwe. It was 2016. Okay. Ngithola ukuthi ngikhulelwe my first child with him. Angazi la ngane ngayikhulelwa kanjani I don't know because wayena lento yokuthi yabo mengishayile eqeda kungishaya like he will insist on having sex. Sure. Athi ngifuna ukukukhombisa ukuthi mina indoda.